Umnikazi waleli page kungani engalandeli umculo amthandayo noma iqhawe lakhe abhale okuhle ngalo kunokufuna ama-likes ngegama likaKhuzani. Maningi amadoda azamile phambi kwenu esukela umuntu angamazi nokumazi. Namhlanje aphi amanye awo akhona kodwa ayimphupha. Kumnikazi waleli page ngithi mina impela bokuphatha behambe angabe ufuna ukuthini laphana. Nalo uthi kuleyo ndaba kuleyo mpahla leyo ukhuluma ngani laphana ubani uSenzo Gumede ephejini ezinanqa zamaskandi ukhuluma ayipost ebhalwe izinqozo zamaskandi ithi ifocus engaka kwenye inkunzi makufika igcokama seyifisa ngabe kuyahlukana kulo funeral. Kusho bani? Kusho uKhuzani bese emngcwabeni ka-DJ Boone eyihlalele mase kufika enye indoda kumele-ke manje ayeke lento ayenzayo uKhuzani abuke yona ngoba yini umuntu abamthandayo lo makungena kumele kunyakaze yonke into ngoba nakho abanye bayambuka futhi nawo uKhuzani bekumele ambuke. Kusho njalo futhi lapho izingqondo zamaskandi asethi belisukela iconsa-ke iqhabe wapheza u-DJ Boone futhi wenza-ke ihlaya-ke laphana ohlekisa ngayo uKhuzani. Waseyabhala futhi same post lapho iy'ngqondo zamaskandi ukuthi umaskandi kanti awukhathele njengoba bekukhona abalele ningalele nisebenza nilifihle kahle iqhawe DJ Boone futhi uyamncoma-ke lapho ukuthi hhayi ufocusile. Phela kumele ukubuye ukwazi lapho izinqondo zamaskandi Ukhuzani usebenza imicimbi eminingi ucula iy'ndawo ey'ningi umthandeni eminye yayo angeke ngisho ukuthi abamqashi kodwa ngikho-ke lapho usuke uyayibonela nawe ukuthi ngithini kulokho. Right, nansi-ke indaba ilapha-ke indaba ma-Blue Nation zedlamlenzekazi bathandi bedlamleze bathandi bakaKhuzani bathandi baka-Mr Mpongose. Ilokho ngifuna nginitshele khona umnumzane Mpongose ilokho ngifuna ukunitshela khona nize ningadidiseki nangelinye ilanga. Umsebenzi kaKhuzani or uKhuzani uma yenza something positive uma bengazi ukuthi bazomaka kanjani behleli bezama ukunikhipha igemini ngayo yonke indlela. I'm sure lokho seniyakwazi sesikhulumile ngakho kule channel sikhulumile ngakho kwezinye iy'ndawo into elihlezi nibe aware hleli beshintsha amapholi. Kwaqalwa kakhulu ngendaba zama-monthly listeners kwabona ukuthi seniyawenza nani ehla futhi bakhuluma ngako kakhulu naphinde nadlula. Kunabantu abasanda kushaya amamiliyoni ama-monthly listeners kaqhathaniswa nayo uKhuzani wabotha neyinaki leyo nto leyo. Manje sekubuya ngenye into ngenye igame. Umsebenzi walama-page akusikhona kuzokhulisa umaskandi ukuzosebenzisa nina ama-emotions enu ukuthi ni-react njengoba nani ni-reacta nobonile ngama-post inhloso ilokho. Na umsebenzi kaKhuzani uyayikhulumela online Spotify lo kuhlele kukhulunywa ngawo. uKhuzani ku-album yakhe yokugcina inhlahla iza nebhadi ziwu-5 ingoma eyihlanganisa amamiliyoni laphana okumlando lo ongazange uze wenzeke naphambili. uKhuzani akakazi athola amamiliyoni ayi-5 album eyodwa. Ukwenzile lokho ngamandla enu ma-Blue Lions. Niyayibona leyo nto leyo. So kumele-ke niyincomeke kakhulu. Iy'ngoma ezithi Jola naye 1.8 million umanekinekana 1.7 million ingoma nje ey'ningi. Enye ethini gqoka kahle ithanda mawala ngasensokohlanya ingoma eyisanda kuhlasa amamiliyoni lezo. Into le okumele niyishayele ihlombe nibone ukuthi nenze umehluko nge-4 months only 4 months. Khona manje bekunzima kanjani ukustreama before niphushwa nicelwa emabhrentshini ukuthi yena streama music. Finally when izinto seyiqala ukuya ngakhona seyiqala ukuhlangana sebenilisane nale ilokho mina ngifuna ningayiluzi ifocus. Ziwu-20 ingoma sezizonke-ke la ezinamamiliyoni njengoba niyibona-ke ningadidiseki laphana. Kunengoma lapho uKhuzani afeaturishe kuyona lapha no-number 17 ayikho-ke la akuyona yakhe nazi ezakhe ziwu-20 izingoma ezinamamiliyoni lapha ku-Spotify ekaKhuzani. Uma uqhubeka laphana ngokuyibalo lezi izibalo zi-less than iy'namba kuyizona zona kodwa zikunikeza i-idea. Uma uthi uyabheka laphana number 2 inhlahla iza nebhadi ibheke ku-15 million ama-streams izodlula abani angidlali ney'ngane. So emlandweni futhi wakhe uKhuzani uzophinde ahlule lowo number le ayenza kuphi kule album yokugcina. So you can see ukuthi i-different niyayenza ma-Blue Nation. So iyona nto kungamele niyithathe kancane leyo, iyona nto kumele niyihloniphe nizibone ukuthi-ke nisebenza kangakanani. Igame-ke ila uma bethi igame basuke besho le nto
alifocusise kwezinye iy'ndawo, bafuna ningafocasi ekuvoteni, bafuna niyeke yonke into enibhizi ngayo ninake bona, okuyinto-ke le engenamsebenzi. Umsebenzi wenu landela uKhuzani, nidlala umculo wakhe no-streame both Spotify, YouTube nakuma-iTunes nakwezinye iy'ndawo lapho odlalwa khona. Kuthiwa amathikithi makunemicimbi, kunama-poster akawenzayo niyokhomenta niyolayikha yonke into kanjalo. Enye nenye into ake ningene kuyona, akunandaba ukuthi kwenzakalani. Ama-poster anjengalawo akuzona izinto kumele ukuthi niyilandele, into nje ukuthi inikhiphe egemini. Ngani zakwethu, ngiyohlele nginitshela mina, ngiyohlele futhi nginibonisa iqiniso okuyilona lona. uKhuzani lokhu akwenzayo ukwenza ngamandla wenu. Yini elimenza uKhuzani abe yilento ayiyona namhlanje? Kuleli hlaya eyilona behlala behlekisa ngayo usuku nosuku, lokho akusenzeki. Sebehambe becinga ukuthi yini abazoyikhuluma ngayo uKhuzani, kodwa nina nakushintsha lokho, nathi no, anivumi, nizowudlala umculo wakhe njengoba nibona ukuthi uya-improve. Akakapheli nje i-5 months, which is good. Umsebenzi omuhle lo enwenza ama-Blue Nation. Focusani kulokho, thenga amathikithi. Carnival City iyeza iyalandela, ifocus-ke lapho ne-Metro FM Awards. Enye nenye ingabi nayo indaba le, collector ama-accolades lapha, collector ama-awards. Imlando ezokwenziwa nje nakulo nyaka futhi sazoba kanjalo, usazorola uKhuzani. Esahle nganza ukuthi niyibambe kanjalo.